Inibingelele ngiphinde nginamukele emakhaya TV okhulumayo uSithembiso umfana wangobese phansi la enquthu. Bafethu kuyintokozo ukuthi ngiphinde ngibuye ngibe nani la emakhaya TV. Sikhulume sizodingida iy'nkinga ey'phethe iSouth Africa, iy'nkinga ey'phethe umuzi nomuzi, iy'nkinga zomuzi nomuzi. Into emnandi la ekhaya bafethu iyodwa into engichazayo. Iy'ndaba zakweminye imizi asiy'xoxi. Sixoxa nje lezi zala emakhaya, yingakho indaba siyixoxa naye ngqo umuntu ohlezi eduze kwethu, umuntu esinaye ngalelo langa osibhalelile ku-WhatsApp, wasisendela i-email noma wasifonela wasitshela usizi lakhe. Sakhuluma naye ngendlela esikhuluma ngayo bafethu. Namhlanje nginomama engimhlonipha kakhulu uhlezi nami la eduze kwami. Okube imzukuzuku ukuthi size namhlanje sikhulume. Bafethu ababhalayo nabasendela u-WhatsApp bayazi. Ngizocela ukuthi ngikusho lokho, ngiyaxolisa. Mawukuba mhlampe asifinyeleli ngesikhathi oye ufise ngaso. Ikakhulukazi abantu baseGoli. EGoli sizoza njengoba ngilokhu ngishilo. Ngiyothanda ukuthi abantu baseGoli masezizile ngoba phela kuyadura ukuya eGoli. Nemali iphinde ingavuki kahle kahle ukuthi sihlele indlela ukuthi mhlawumbe masifika abantu baseGoli sihlangane sikhulume nomuntu ngaleyo nkinga leyo sibone senzayo ngoba manje kunzima ukuthi ngithi mina kumuntu waseGoli hayi sizokusiza kusasa ngoba iqiniso lilodwa. Ezinye inkinga idinga ukuthi uyisizele ngakhona eGoli, kwezinye izinto idinga ukuthi wazi abantu baseGoli nibone ukuthi umuntu ningamsiza kanjani ngendlela e-right. Kodwa namhlanje sinomama la osibhalele. Mama sikubingelele ngiphinde ngikwamukele emakhaya TV. Sanibonani, ninjani? Ngiyathemba niyaphila. Sanibona nani lapho emakhaya. Ngiyaphila. Kodwa into engichazayo mama ukuthi umbukeli wemakhaya TV omkhulu. Uyak-understand ukuthi ngihlezi ngikusho njalo imihla namalanga ukuthi umuntu uma esathi uyaphila, mina ngiye ngijabule ngithi uNkulunkulu usekhona ngoba umuntu uma ethi uyaphila kusho ukuthi iy'nkinga lezi anazo ziyancipha mhlawumbe ngo-5%, hhayi ukuthi ziyaphela kodwa mawusazi ukuthi uyaphila. Lokho kusho ithemba le nkinga ebhekane nayo uzoyi-overcome futhi uzodlula kuyo. Mama, ngisaba nokwenza ividiyo yokudayisa ngoba ababukeli bami bayalwa. Makhaya niyangixaka nina bafowethu nanina bomama ukuthi mangidayisa ngithi EasyBet is the best. Kungani ningilwisa ngoba iyona ndlela nami engihola ngayo EasyBet bafowethu. Kodwa-ke asihlale udabeni kamama ngoba lungithinte kakhulu. Mama kwenze njani? Njengoba ngilapha nginibhalelile nje, inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu, ngibuhlungu kakhulu nje. Mina nje ngumama osekhulile. Sishadile nomyeni wami eminyakeni nje edlule, kepha-ke ngebhadi-ke uNkulunkulu washeshe wamthatha. Ngakho-ke emveni kwalokho umyeni wami nje ubesebenza kahle, bekuwumuntu ozisebenzela kahle njengoba nami ngiyisebenzela kahle nje namanje. So umyeni wami uthe meshona kwasho ukuthi kuney'mali-ke ey'phumile, zathi mayiphuma lezo mali lezo zasey'wela ngakimi. Lo muntu engishade naye umuntu engathi sathola iy'ngane zamantombazane eziwu-2. Endala njengamanje ifundile nje kodwa indala kakhulu, then encane-ke isafunda u-matric. So ngihlala nabo ekhaya. Inkinga yami-ke la emsebenzini la ngisebenza khona kunomfana nje engisebenza naye okuyi-colleague yami nje, sijwayelene nje naye, kumnandi nje siyaxoxa. So mina ngumuntu othethayo-ke nje emsebenzini nasekhaya nje ngiyaziwa ngumuntu othethayo. Alright, kuthe ngolunye usuku ngithe ngithetha nje nami ngiy'dinelwe iy'nto zami, wase yangibuza lo mfana mncane nje, umfana nje engingamzala mncane kakhulu. Ngase engibuza ukuthi, hawu sibanibani wathetha kangaka kwenzakaleni yini noma mhlampe usuhlulwa usawotini, cause phela uyazi ukuthi umyeni wami kade ashona, so bengingajoli sonke leso sikhathi namanje angijoli. Alright, kusho ukuthi umfana lona bese ngimthathe ngimbhekisele ngingamnaki ngimphendule nje sakudinwa. So kuthe nje ngokuhamba kwesikhathi umfana uyeqhubeka lento yakhe cause mina ngumuntu oyithethelayo nje, nginolaka nje umthetho wami ngaphandle nanokuthi ngihlutshwa usawoti, nginolaka nje. Uthe suka lapho umfana wayeseqhubeka nalento yakhe, ngabona ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi lo mfana uqinisile. Ngase ngibona ukuthi umfana singayizama lento kodwa manje kungabikho umuntu owaziyo nanokuthi nje sifihle asijoli cause umncane kakhulu umfana wami, ngamtshela lokho naye wa-understand. So sayenza lento-ke, wafika emzini wami
sayenza lento kwaba kanye nje sayenza. Kusho ukuthi ngosuku olulandelayo aphinda afika umfana. Uma efika umfana uyafika ngihlalele ney'ngane zami, ngase ngiyam-introduce-ke njenge-colleague yami. So sayihlalela kamnandi kwaba kanjalo ngenzela ukuthi iy'ngane zami zingaxwayi zamantombazane bebona kufika umfana. Kuthe ngelinye usuku ngangingekho nje ngiyiphumele, iy'ngane zami ngiy'shiye zodwa. Shuthi umfana angangifoneli njengenjwayelo uma ngabe eza. Useyafika umfana la ufica kuney'ngane zami kuphela zamantombazane. Mina angikho ngisaphumile and angishongo nokuthi ngizobuya ngasikhathini. Umfana kusho ukuthi besebejwayelene nendodakazi yami le endala. So angazi ukuthi basuke bexoxani-ke. Uma sengibuya endlini mangithi ngiyafika hawu ekamereni le ndodakazi yami le endala, hawu ngifica kunamakhondomu phansi, kepha futhi manje la makhondomu asavaliwe abukeki ukuthi asebenzile. Alright, ngingabuzi lutho ngoba bona ba-right, akutshengisi ukuthi kukhona into ekade yenzeka, but amakhondomu ngiyawabona. Alright. Sidluleke lapho sixoxele kube mnandi-ke umfana avalelise ahambe. Nami angibuzi lutho endodakazini yami ngoba indodakazi ngiyayithanda yami, indodakazi yami ngiyayithanda kakhulu. Siyixoxele nje akukho sikhulumayo. Futhi indodakazi yami-ke akuyena lo muntu othanda abangani ozulayo. Indodakazi yami ayijoli, ihlayele ekhaya. Uma iya emsebenzini ihambe emsebenzini ibuyele nje ihlayele endlini. Kepha manje khona into eyangixaka ukuthi kuzona nje lezi iy'nsuku nje kade ngibabambile bawu-2 endlini. Indodakazi yami angisakwazi ukuyithola nje, isinakho ukuphuma kade into ebengayenzi. Iyaphuma, iyaba ma-meeting amaningi ngisho nangama-weekend. Okungixaka kakhulu ukuthi-ke ithi mayisiphumile indodakazi yami, lo okuwumfana okuwu-Ben 10 wami angibe ngisamthola efonini ocingweni kumbe ucingweni ngisho naye indodakazi yami ngoba ngenzela ukuhlanganisa iy'tori. Ngifuna ukubona ukuthi ngabe lento engiyicabangayo iyona yini. Yabona angifuni ukuqamba amanga, ingiphatha kabuhlungu lento ngoba manjena angazi ngizobuza ngithini kwindodakazi yami. Kanti umfana lo omncane ngiyamthanda kepha ngakamtsheli. Ngiyamthanda kakhulu futhi kodwa futhi mncane kakhulu, ngiyamthanda. Ngakho-ke ngiyacela nje njengoba nginibhalelile lana, angazi ngiyafisa ukuphuma kulento nanokuthi ngiyafisa engathi kungakhona engingakwenza noma engingakusho kulo mfana lo omncane engeke ngikwazi ukumusho ngegama engimthandayo. Angazi noma ngimtshele noma ngiphume kuyena cause manjena ngiyabona bayajola nendodakazi yami. And futhi njengoba bejola nendodakazi yami, angikwazi ukuthi ngingajola nomuntu ojola nendodakazi yami ngoba phela lo muntu njengoba bejola nendodakazi yami bayalingana ngokwe-age. Labo bantu laba bangajola into e-serious, mina bese ngiba kuphi-ke? Okokuqala lo mfana ngiyamondla. Imoto thenga imoto ngamgcwalisela, ubenemali ngizothini, ubenayo imali kepha ngamgcwalisela ngemali. So wathenga imoto. Manje angazi ingiphethe kabuhlungu lento, angazi sacela usizo nje nakini nababukeli. Mangaba khona nje ongaba nosizo nje lesixazululo sale ndaba enkulu kangaka, ngiyacela nje ukuthi ningisize. That's why ngibhalele la ekhaya ngoba ngicela usizo ukuthi nje ngidideke kakhulu. Ngiyalibonga ithuba. Babukeli emakhaya, ngiyacela nami mangenzeka une-donation ey'hlalo ey'la ngihlezi khona isinqa asisebuhlungu, hhayi kuyafika. Ngididekile mama kodwa futhi ngiyezwa ukuthi indaba inomfana owaqala wathandana nawe enaqala ngokulala nagcina ukuthi wena usuyamthanda. Esingazi isayidi lakho ukuthi uyakuthanda noma wayibona ithuba. Kodwa uyasola ukuthi kungenzeka uselala nengane yakho or sebeyathandana ngezinto ey'bonayo zenzeka. Uyakukhombisa futhi ukuthi wafaka imali, uyamsiza ngemali. Kepha ngicela ukukubuza umbuzo oqhelile. Khathi ubaba wekhaya, ubaba wey'ngane zakho esekhona, kwake kwenzekani ukuthi umjolene? Bhuti wami ngabe ngiqamba amanga, angikaze nje ngikwenze lokho. Angikaze nje ngathi shona ngabe sengijola, cha.
ngalapho nje hhayi cha, angikaze ngimjolele umyeni wami, uyazi nalapho ekhona. Okay. Uma seshonile ubaba wekhaya, kwake kwenzekani ukuthi mhlampe ujole nabanye mhlampe abangangawe noma wayiphatha kahle kwaze kwafika nangu umfana? Ngingasho ngithi ngayiphatha kahle njengoba nje ukushada kwami nje mina ngaqala ngaye ukuba nesoka. So nje bengilo muntu okhuliswe kahle ngesonto ekhaya. Ngathi mangiqala nje ukujola lento ekuthiwa umjolo nje ngaqala ngaye wase yangishada nje kwaba kanjalo nje. Angikaze nje ngimjolele. Okay. Ngifuna uku-understand-a isimo sonke ngoba kwesinye isikhathi kuyabe nzima ukuthi uqhamuke nexazululo isimo singekho. Ingane yakho uyayithanda ngoba uyayizala. Umfana uyamthanda ngenjabulo mhlampe osunayo. Angizazi izizathu zakho zokuthi yini le wenza umthande. Kodwa ingane yakho kuyakuphoqa ukuthi uyithande, kuyimvelo kaNkulunkulu esingeke siku-question ukuthi uyithandelani. Akudingi ukuthi uyithandele lutho. Kodwa nayi-ke into iyenzeka. Ngicela ukubuza kuwe ngoba mina ngeke ngikwenzele ixazululo ukuthi ufunani. Kodwa ngifuna sakhe iy'tori ezingenzeka kule nkinga le. Let's say umfana ukhetha ukuhlukana nawe aqhubeke nengane yakho, ungafila kanjani? Yabona nje yona into engiphethe kabuhlungu ngempela-ke leyo ngoba ngimthanda okwangempela. Okusho ukuthi uma kungathiwa lo mfana lo ukhetha le ngane yami, kusho ukuthi mina kumele ngiy'bulale phela uma kunjalo ngoba phela ngiyamthanda. La ekhaya ngicathi ngoba usuze wafika inhloso enkulu mhla kuqalwa le show, mhla kuqalwa le channel, kwakuzogwema ukuy'bulala kwabantu. Abaningi bayazi noma ngingakushongo namhla kwi-introduction ukuthi inhloso yale show ukuthi umuntu emakhaya obuka le show azi ukuthi le nkinga wena uy'tshela ukuthi unayo. Abantu baney'nkinga ey'ningi ukudlula eyakho. Le nkinga oy'tshela ukuthi unayo emakhaya mhlampe yakhe ayidingi imali. Khona umuntu oney'nkinga ukuthi uma ungamnika 10,000 iy'nkinga zakhe y'ngaphela zonke same time. Uzucabanga ukuy'bulala ngenxa ya 10,000 uma ungamnika engaphila lowo muntu. Wena yakhe inkinga ayidingi imali, idinga ukulungiswa nokukhulunywa bese uyalapheka enhlizweni, ulapheke nasemqondweni bese uyaphila. Ukuy'bulala kule show asikufuni ngoba abanye abantu bayay'bulala ngento adinga khulunywa. Omunye umuntu uyay'bulala kanti uma ungamdibanisa nalo muntu ay'tshela ukuthi bonene naye isixazululo besingakhona. Ukuthi bedibane bekhulume ukuthi hawu kodwa mfethu wawungaze ungixoshise emsebenzini ngangikwenzeni. Beyikhulume leyo nto ebuye omunye esethi hey khona ngaxoshwa emsebenzini kodwa sengimxolele. Ngeke ngisambulala nami ngeke ngisayibulala. Ngakho-ke nawe ngiyacela ukuthi ukuy'bulala nje asingakhulumi nangokukhuluma ngakho akusisona isixazululo esi-right ngoba noma ungay'bulala bazoqhubeka bephile kamnandi futhi ungekho ngoba ngeke bazi ukuthi uy'bulaleleni. Yabo. So ngifisa ukwazi ukuthi ngoba kunzima ukuthi ungamukela ukuthi ethandana nengane yakho. Mangathiwa lo mfana ngoba uyasho ukuthi umdala kunaye ethi cha mama noma sisi noma sithandwa sami ngendlela enibizana ngayo. Ngeke ngikwazi ukuqhubeka nawe isikhathi eside. Nganina nami kufanele ngiganwe njalo. Ngakho umuzi ngithola untanga yethu sikhule njengoba nawe wakhula washada. Khona esengimtholile ekhomba omunye hayi ingane yakho. Kokuphatha kanjani lokho? Kungangiphatha kabuhlungu lokho, kungangiphatha kabuhlungu-ke noma yize-ke engathatha ingane yami. Kodwa nje angeke kuze kube mnandi. Kepha futhi ngiyafisa ukuthi ingane yami nami iwuthole umshado. Kodwa ayi ngale ndlela. Angazi ngempela ukuthi kungafika nini nje isikhathi sokuthi ngiphole nami. Angazi ngempela ingakho ngidinga usizo lwenu nje ukuze ngixazulule le nkinga. Okay. Emsebenzini bakhona abantu abaziyo ukuthi wena nalo mfana niyajona? Emsebenzini ngingathi abekho ngoba ngisho emsebenzini nje sisajwayelene nje ngale ndlela kade sijwayelene ngayo. Bayazi ukuthi sijwayelene nje siyayixoxela futhi-ke abayicabangi leyo nto ukuthi mhlawumbe ngabe kukhona into esiyenzayo thina phakathi kwethu sobabili ngoba ngimdala kakhulu mina kunaye yena mncane nje kakhulu. Mbukele emakhaya ngikhumbula into esinokuyixoxa nje nabafowethu engiphila nabo ukuthi emsebenzini oma wethu sibabiza ngomama
emsebenzini abafana abangangathi bababiza ngothando uthi awuthandi. Kodwa-ke South Africa siphila kuyo phela ngeke umuntu efike abe umama ekhaya bese efika ecathi nasemsebenzini omama. Yingakho ngesiZulu kuthiwa yini abalingani, ngesiLungu kuthiwa ama-colleague. Kodwa-ke esimeni sikamama angazi mina okuningi-ke nje futhi okuthinta umjolo nomuntu omdala, umama uyayivezela ngokomuzwa wakhe ukuthi umfana uyamthanda. Esingakwazi la kukabili ukuthi umfana uyamthanda umama futhi umfana uyamthanda ingane kamama, kanti ingane imthanda ngempela nomfana. Ngoba okungenzeka mangathi umfana uyayithanda ingane nengane iyamthanda umfana, nomama uyamthanda umfana, lapho soba nenkinga enkulu ngoba umfana maningi amathuba ukuthi akhethe ingane le angangayo. And nengane kubuhlungu ukuthi ayazi ukuthi umfana uthandana noma wayo ngoba uma aba-introduce. So sekuyinkinga engicathi isixazululo sakhona ukuthi mhlampe sithole ingane, sithole nomama nomfana lo, sikhulume nabo. Okuzokwenzeka abafethu ukuthi sokhuluma nabo ngasese ngoba sengachaza kaningi o-part 2 angibathandi ngoba abanye abenzeki. Kunzima nje ukuthi ngikhombise ukuthi u-part 2. Abanye kuyenzeka ukuthi sigcina siyakhuluma kodwa hhayi ngendlela yokushutha, kanti-ke futhi ngumuntu onokucacisa kakhulu ukuthi ukushutha akusiyo yona yodwa into engikholelwa kuyo. Ezinye inkinga ungangifonela ngikusize ngaphandle usize siyishuthe. Ngikulayele nje ukuthi hayi no mfethu hamba kuphi, yabo. Abantu banokungifonela ukuthi mfethu nginenkinga yepasi kulwenzeka kanje nolwazi lami ukuthi no hamba kule ndawo ukuthi ungayi Home Affairs, qala kuphi uzolithola usizo. Ezinye inkinga ziyidinga lokho, nezinye ke idinga ukukhulunywa, idinga ukuthi zihlelwe, kuhlelwe indawo e-right ne-environment ezobe i-right ukuthi abantu beyikhulume leyo ndaba leyo. Kungenzeka ukuthi kukhulunywe nentombazane kuqala ngendlela thizeni ukuthi igonyuluke, mhlawumbe singayithumelela enye intombazane bexoxe isitori esicishe esifane, sizwe uvo lwayo ukuthi izizwa kanjani ngomuntu ejola naye currently. Okucacile ukuthi lo mfana sobe sesizwe ukuthi intombazane iyamthanda lo mfana, nalo mfana naye khona abantu mhlawumbe singabathola bemseshe bezwe ukuthi uzizwa kanjani ngomama, uzizwa kanjani ngengane kamama, bese siyezwa ukuthi lapho mase sizwe ukuthi kanjani siyakuphi. Ngoba ekugcineni umama kufanele azayibulale, umama kufanele azazenzele ingane yakhe intombazane ngenxa yomfana ngoba nalo mfana asimazi. Bakhona-ke iy'nsizwa mhlawumbe zingangifakazela ezinye ezingosomathuba vele ekwaziyo ukubona isikhala ukuthi hhayi la mangangena la ngingabhubhisa ngendlela yami. Mhlawumbe naye uze ngalezo inhloso zawo, umama usezokhethile kodwa umfana akakhethile. Asazi mama, akukho okuningi engikuthembisayo mina, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngale channel uzosizakala. Lokho sohluleka sizamile ngokulalela ababukeli, ngokulalela ezinye iy'ndawo e-right, mhlawumbe nokuxhumanisa nabantu aba-right abadila ngey'ndaba zothando okuthiwa wo-counselling nani nani. Kodwa ngiyakuthembisa ukuthi mhlawumbe usizo ngeke kube isikhathi eside ungalitholile, kodwa futhi ngiyacela nawe ungayibulali, ngiyacela nawe ungayizondi ingane yakho. Ongamane umzondo, ngamane uzondele umfana. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami ngesikhathi sakho, nanokuthi nje ningibize lana ngibe nginibhalele, kade nginihlupha nginibhalela. Ngiyabonga kakhulu. Lokho nje ningiphe ithemba lokuthi ngizodlula kule nkinga engibhekene nayo njengamanje, noma ngingazi ukuthi ngizodlula kanjani. No, uzodlula mama. Siyacela futhi kubo bonke abasibhalelayo, kuye kube ngcono uma uzokwenza i-voice note yakho konke okufunayo. Sawubona, igama lami nguSizwe ngowaSibanibani. Azi bethu nginenkinga la, kwenzeka kanje, angazi ningangisiza kanjani. Ngoba mhlawumbe omunye umuntu ufika athi sawubona. Ngesikhathi ethi sawubona nginebhadi lokusebenzisa ifoni eyodwa ngama-program awu-4. Kube kuyenzima ukufinyelela, omunye umuntu engazi ethi lo muntu uyayitshela. Abanye baye befone ngingawa-answer amafoni-ke ikakhulukazi. Siyabonga kakhulu bafethu ukubuka le show, sithembisa ukuthi abantu bazosizakala. Nawe lapha emakhaya uma uze wafika la ngicela wazi ukuthi ukuyibulala kusizona neze isixazululo. Emakhaya TV isasebenzisana nawo EasyBet, ilink ngizoloku ngiyifakile la bafethu, ngicela nijoyine u-EasyBet, ni-subscribe, ni-like, ningene kwa-EasyBet. EasyBet is the best. Bye bye.